Nginabelembele qamanye amalembe ngokhalipha ngiyakhuleka kunina nazi-ke izindaba esilethela zona la thitha-ke nje abalaphi bendabuko inhloso ukulethela ulwazi oludle ngokujiya oluzokusiza lokulekelele impilo yakho ikwazi ukushintsha. Igama mina nguQelani Enoki abantu bangazi ukuphasa wenenkingi bakashele la udokotela uMlondi wakwaDlamini sibingelele. Ngiyabonga kakhulu umsazi uMlondi. Silandele-ke embukeli sisakhuluma lana nodokotela ngifuna sibheke namhlanje indaba yesibongo. Abanye abaningi basebenzisa izibongo zakhabo mama, abanye basebenzisa izibongo zama-stepfather, abanye basebenzisa izibongo zogogo wabo, abanye basebenzisa izibongo abangazazi abanye bezona ukuthi abayithethe ngezabo. Ngifuna sikhulume ngokubaleka kwesibongo. Kubaleke ngani ukuthi umuntu asebenzise isibongo sakhe noma kunga-affecta kanjani umuntu ongasebenzisi isibongo sakhe? Ngibonga kakhulu umsakazi. Kuyinkinga kakhulu lokho ungasebenzisi isibongo. Asemubekisele nje umsakazi kuyenzeka umuntu uthathe mhlambe lesi sibongo asisebenzisayo abazange bamhlawula abazange bamvimba benzanga lutho uyabo kodwa asebenza isibongo sakhe ubaba wakho lo muntu urong kakhulu noma ngithiwa mhlambe wathathe i-ID ngesibongo leso kodwa urong vele urong ngoba into enzakalayo idlozi lakho umuntu wakhe linomona oluvuka umona ukuthi umuntu nasemkhulisile thina semvikele sonke lesikhathi simkhulisa lo mntwana emva kwalokho siyashintsha isibongo sobiza lesibongo lesi ngiyacela liyakwata manje izinto ziyaqala ziyabhimba kukho lokulungayo la. Usho ngamanye amazwi udokotela into ayishoyo ukuthi uma ungakenzwa lutho ekhaya kababa wakho isibongo kufanele usebenzise lesibongo sakho umama wakho. Yebo. Manje uma kuthiwa ke vele sengisenza lesibongo sakhabo baba enakwenziwanga lutho ukhona nengakwenza ukulungisa izinto phela naku seziyabheda izinto kakhulu lutho yini efanele ngiyenzeke? Ya mzazi ungaya kwabanye balaphi bendabuko abaseduzane nawo bakusize bahambe mhlambe nihambe noshweleza bahambe mhlambe bamuse esigangeni bafike bashweleze basho bathi siyaxolisa nina bakha umama wakho ngokulo mntwana wathatha sibongo sikanje kanje izinto zakhe ayiphumeleli sicela nimvikele nimkhayiseni kube sekuyabuya zonke izinto seziyavuleka hayi ukuthi sokuloyiwe ukuthi nje wona usukwathatha sibongo lesirong endeni amadlozi alwa kuwe manje avala yonke into yakho lekhona noma ngithi ufuna ukuphumelele ini lutho. So nangokomunye umuntu ngiyezwa ukuthi manje mhlawumbe ngisebenzisa isibongo voluntary. What about umuntu osebenzisa isibongo esi-wrong ngoba engazi ekhaya umama wakhe umzalile wamzala kamazi ubaba wakhe isitakhulu omama benze ukuthi ubaba ku-relationship nabantu ababili manje akasekho sho ukuthi la so isimele njalo leso uyalungiseka futhi umsakazi lo muntu ofuna abuyele sibongo zakuphi sakha umama wakhe bangamcakekisi obhizi bamisa lena avele nje kubule sibongo zakha umama wakhe asebenza isibongo zakha umama wakhe abafika shothini lihlazo lokuphilakha umama wakhe lokufana namama khona uma kuthiwa bekashadile waphuma ngaphandle wagama lo mntwana lokuthiwani kuthiwa lihlazo lokuphilakha umama wakhe. Ushuthi ngafuna hamba uthatha isibongo sakhe abomama izinto zakhe ngaloku edidanise bizwa ngebongo kunjalo nje msakazi. Cha kuzwakele-ke nizwile ukuthi bakwethu indaba yesibongo iyinkinga kakhulu mangukuthi sinesibongo ngasesakho lokho kungakuphazamisa ngaku-affecta kakhulu impilo yakho igcine imile engayi phambili kodwa kuveza udokotela ukuthi-ke ufuna usebenzisa isibongo sakho abomama wakho uma ngukuthi alukenziwe usiko lakhabo baba wakho. 2 uma ngukuthi mhlawumbe isibongo umama wakho akekho sure ukuthi wakuphi akavele anqume ukusebenzisa isibongo sakhaya kubo ukuze izinto zakho zingaphazamiseki. Mawukuthi naleyo nkinga leyo noma uyafuna ukubuza more about lokho ukhona kudokotela inombolo dokotela bangathina kubo. Inombolo bangathina kuyo ngathi ithi 082 84 88 esithi besithi 5 egcineni. Kanike naka WhatsApp ngiyatholakala naka Facebook futhi mothi ngeMlondi ukandi uzamthola. Uyizweleke udokotela uyatholakala inkundla zokuxhumana uyatholakala kwinombolo uyatholakala ku-WhatsApp ziningi indlela kanti futhi uyatholakala ePickford la senzela khona kwantombazane noma ke-Polar Park uyakwazi ukuvakasha esigodlweni sakhe ukwazi ukuthi usizakale nangezinye iy'nkinga. Makuthi uneminye imibuzo uhamba lapho ku-comment section ubuze sizokwazi ukuthi siyethila kubantu sizokulethela iy'mpendulo ezijikile lezo yidingayo okwamanje uyifisela kona engathi ngaba njalo ukuhle nomusa engathi kungakulandela.